Okay, ayikho inkinga. Yebo, sawubona, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyathemba uyalizwa izwi lami. Ya, ngiyalizwa. Hhayi, ngithi angikufonele la ngikuthinte ngoba isikade umuntu wagcina nokuthi akubone nokuthi sithintane. Bekukhona nje into ebengifisa ukuyixoxisana nawe. Okay, ngilalela. So ngize ngazathatha isinqumo sokuthi ngize lana-ke ngizocela usizo ngoba ngendlela izinto esezenzeka ngaphakathi kwami nawe, ingxabano eyenzekalayo. So bengithi angazi ngayichaza kanjani le nto ngoba angazi ngendlela ozoyithatha ngayo nangendlela ezofika kuwena ngayo. Kodwa ngiyafisa ukuthi into isinqumo ozosithatha angazi ngachaza ngithini ngoba imina engaba-wrong ukuthi ngiqale ngenze le nto engayenzi. So nje sacela ungilalele bandla ungadinwa, wehlise umoya ey'ntweni engizoyisho. Okay, ngilalela. Eyi, uyazi-ke nawe ukuthi ngiyake ngixoxele ukuthi isimo sami ngingakabi nobudlelwane nawe ukuthi ngangikade ngiwumuntu yabo ohlukumezekile yabo isikhathi sokuthi abantu engibambisana nabo. Ya, so manje nami ngendlela sekwasekwenzeka ngayo izinto angazi ngachazela ngithini ngoba nami ngifikelwa amahloni ngesenzo engasenza. So ngahlangana nomngani wami, so wangibonisa ukuthi yabo ukuxhumana nabantu besifazane ukuthi uma ufuna ukubamba umuntu wesilisa akuthande kakhulu ukuthi umsebenzisele umuthi. Kushuthi nami ngenzeka into efana njengaleyo-ke. So manje le nto le angazi ngifikelwa namahloni. Le nto le umuthi wafaka umuthi. Angi-understand. kahle kahle ngangithi mina ngilungisha uthando lwethu ukuthi liqhubekele phambili kanti angazi ukuthi yabo. Koda-ke phela ngoba kufanele ngoba ngikhuluma le nto engiyikhulumayo ngenzela ukuthi nawe wazi and uxolo ngithole indawo enhliziyweni yakho ukuthi ungixolele. Nami ngiyazi ukuthi ngaba-wrong, ngawenza amaphutha ukuthi ngenze lokho. Kanjani? Benginike uthando lami lonke wena u-decide. Ngiyazi, ngiyakwazi lokho and futhi bokungikhombisa ukuthi uyangithanda and yonke into izenzo zakho ubuzenza bezikhombisa uthando. Kepha-ke nami usathane wangena-ke nami nokududwa abangani yonke leyo nto ngase ngenza kanje. So ngiyacela nanento leyo ukuthi siqhelelane nanokuthi ngibeke isandla kwakho ngiyabona mhlawumbe ikhona nalokuthi leli dliso liyasebenza ukuthi mhlawumbe siqhelelane nangokuthi ungibeke isandla. So ngiyafisa ukuthi mhlawumbe i-solution esingakwazi ukuyenza mhlawumbe singathola umuntu ongakwazi ukusisiza akhiphe leli dliso onalo. Sekungaba kuwena ukuthi singaphinde futhi siqale kabusha yini into yethu noma kodwa nje mina bengiyimisela ukuthi nje mina bekahle kahle bengisakuthanda bengisafisa ukuthi mina nawe siphinde siqhube impilo ndawonye. Zonke lezi zinto uyazenza uphinde ungifake i-protection order ungihlise umoya. Linda futhi manje yabo. Ngiyakuzwa. So phela angazi ngathini kuningi nami kuningi angazi ngachaza ngithini. Kodwa nje ngiyafisa ukuthi ukuthole nawe ngaphansi kwenhliziyo yakho ukuthi uthole ithuba ukuthi nje ungixolele. Ngazi ngonile nguwumoni. Angazi ngathini ngone kakhulu kanti ngona vele nawe yabona nawe wenza izinto zakho-ke nawe lezo zenzeka. Kodwa nami ngase ngithi ngibuyisela okubi ngokubi ngoba ngendlela nawe osuwenza ngayo. Uyabona nje kuningi mfethu. Kodwa nje angazi ngiyafisa uxolo kodwa ukuthola enhliziyweni yakho ukuthi ukwazi ukungixolela unginike elinye ithuba. Ayikho into engingakwenzeli yona. Ngiyakwazi lokho ukuthi ayikho into ongangenzeli yona kodwa uyayazi nawe ukuthi inhliziyo ayaneli. Nami nje angazi ngachazela ngithini usathane noma yini kududwa abangani uyakwazi nawe abangani ukuthi banjani. Nawe ubile nabangani bakududa. So nje mfethu uyawazi impilo nawe ukuthi injani. So nje ngiyafisa ukuthi nawe usithole isikhala nje enhliziyweni yakho ukuthi ungixolele udlulise nje mfethu sikwazi ukuthi sithole usizo ube right, sibe right sikwazi ukuqhubeka nempilo yethu. Yize kunzima ngiyazi futhi ngeke kuze kube lula manje kodwa nje just nje ukuzwa izwi lakho nje ukuthi ukusho nje ukuthi uyangixolela. Ngiyafisa nje nokuthi ngikubone njengoba singase siqhelelene engasakwazi nokukubona.
Ya ukuthi ngiyaxakeka manje ngiyafisa ukuthi uzongifonela. Ukuthi phela bengeke ngize ngikwazi ukukubona nokuthi ngingazi ukuze ngiye kini. So, ngivele ngabona ukuthi iyona i-decision engcono ukuthi ngiyithathe lena. Uze ubone ukuthi ngiyayisola ngempela. Sengize ngaya la ka-Black Link ukuthi nje bangisize futhi ngiyacela, ngiyacela nje, ngiyacela ngenhliziyo yami yonke ngiyanxusa. Ukuthi le nto engizoyenza ngiyenzeli wena. Ngizenzela mina cause ngiyakuthanda and bengasakhoni nokuba nomuntu wesifazane because inhliziyo yami ihlezi icabanga wena isikhathi esiningi. Ngiyazi. So I'm willing ukuthi sizongithinta mina nawe. Ngingajabula kakhulu nje lokho ngazi inhliziyo yami yavele ngazi ngendlela engijabule ngayo and isikhala sakho sohlezi sikhona enhliziyweni yami ngaso sonke nje isikhathi nje ngihlezi kungathi nginesilonda enhliziyweni yami. Mengingacabanga nje izinto esesidlule kuzona ukuthi manje sengavele kuphele kanjalo nje ama-plans wethu esesiwaplanile empilweni sengavele ashabalale kanjalo. Ngiyacela sonke sifunda ngamaphutha nami elami iphutha ngilenzile and ngiyathembisa ukuthi ngifundile kulona and futhi angisoze ngakwenza into e-wrong, ngiyathembisa ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakuzwa konke okushoyo.